Amaciko nomsebenzi wokubonga usomatekisi aqophe ushuni wenhlanganisela yomculo wesintu, imfizi emnyama noNqobani Dube. Sami senibekele kwinto fast ukuthi TV sibonga bonke abantu abajoyinayo, abaqalayo nababuyayo, abalayikhayo, abakhomentayo, abasherayo, sibonga kakhulu. Kunodawo lapha nokuyilanga langempela sonto libhale uMthubi Sithole lufundeka kanje. Amaciko omculo wesintu asungule iqembu elididiyele oshuni bezitayela ezimbili esombhaqanga nomaskandi ngenhloso yokwenza okuhlukile endimeni yomculo. Lokhu kwenziwe imfizi emnyama noNqobani Dube weqembu lombhaqanga ofelele. Basungule iqembu elibizwa ngezeveletha. Le qembu likhipha i-album entsha ngesonto eledlule esihloko esithi Idilikantaba. Engxoxweni yemfizi naleli phephandaba iveze ukuthi bahlose ukwethula into entsha engajwayelekile emculweni wesintu. Ithi indlela yokucula ayisebenzisile izokhumbuza abathandi bephimbo la ngesikhathi ifika emculweni eminyakeni eyishumi eyedlule. Sihlangane nalensizwa yombhaqanga senza into entsha. Lesiginci esisetshenzisiwe akusisona lesi sikamaskandi. Okukhulu kakhulu ngale album ukuthi besifuna ukubonga ubaba weVelanto uthwala ngomculo owehlukile simuphe wona singabheke lutho. Ubaba uthwala ulekelela amaciko abaningi indebe lomculo ewasiza ngaphandle kokuthi yena afuna ukuzithuthukisa ngakho. Ngakho-ke lo mculo siwenzele ukumbonga naye inhliziyo yakhe evulelekile yokusiza abantu kusho imfizi. Le album ibophele izingoma eziwu-8 ezinye zicula phambili uNqobani Dube, ezinye imfizi basesithombeni bese benikezelana ngamaphimbo phakathi nazo. Umfizi bahlose ukuya kude kakhulu ngalesi sitayela. So right, udaba seliyaqhubeka ukuthi kuyaziwa ukuthi izinto ezinje zifika nathi emculweni. Kule album asifikanga nenkostina, asiyifakanga nenkostina ngoba kumele abantu bewuzwe umehluko weqembu elisha elifika endimeni. Kubalulekile kuneza abathandi bomculo umsoco abangawujwayela ngoba sebebaningi abaculi, isho imfizi emnyama. Imfizi ithe ukuhlobana kwamaskandi nombhaqanga kusuka kude okwenze kwabalula ukusebenzisana neciko lawo umbhaqanga. Itshelele liphephandaba ukuthi bayafukulana kule album. Lo msebenzi esiwenzile uzosifukula noNqobani ngoba emculweni kunesikhathi ezimbi ezisehlelayo ezenza ukuba alimale amagama ethu. Igama lami belishayeke kakhulu ezinkundleni zokuxhumana, abantu bephuma umkhankaso ukuthi balilimaza. Ngakho-ke sibuya ngamandla ngoshuni omusha kusho ini imfizi emnyama. So bathi-ke le album itholakala esitolo esidayisa umculo online. Base beyaqhubeka nalo daba lukhona laphana-ke udaba-ke lubhale laphana kuyilanga langempela sonto libhale uMthubi Sithole. Cha, sibonge kakhulu ukuzwa ukuthi umsebenzi uhambe kanjani. Insizwa laphana imfizi emnyama, Indiya kanye noNqobani Dube. Ngicabanga ukuthi ofelele angikho sure, abantu udaba lusho kanjalo-ke. Asithembe ukuthi umsebenzi wakho uzokhula na-online izophinde ikhuphuke leya ngoma leya ebihamba phambili eyathi ukuba nenkinganyana encane yagcina ehlisela ama-views. Siyathemba ukuthi abantu beqhubeka basapothe bewustream umculo wabo ngamandla online njengoba bechaza-ke imvelaphi yabo nanokusola ukuhlala ukuthi bahlale kanjani, inhloso yabo yini. Sibonge kakhulu-ke lolo daba lolo ngokuthi basivezele. Siyabonga ukuthi kuhlala umbhaqanga nomaskandi siqhubeke sibasaphothele njalo-ke until sesihlangane kwividiyo elandelayo. Siyabonga, nisale kahle.